Thokozani kakhulu. Ngicela ukudlulisana komlayezo omncane ohluphayo engibona usuhlupha abantu abaningi, basokola abantu abaningi ngale nto le. Indaba yesibongo. Ayikho into ebaluleke ukudlula isibongo sakho empilweni yakho. Isibongo sakho siwumsamo wakho, sibalulekile kakhulu. Yabona, so le ndaba yokuthi kukhona namanje abazali abathi uma bethola umntwana mhlambe bese bexabana nobaba wakhe mhlambe lowo mntwana, bese bangamazisi lo mntwana ukuthi ungwakabani, befuna ukumfaka kwesinye isibongo. Iyinkinga lento leyo. Iyinkinga izizoba nasenkinga nasemoyeni, ugcina indlela yakho kamoya ungayikhoni uhamba kahle kanti uhlushwa izibongo. Awukuyifuna ukuthi uwela kusiphi isibongo sakho sempela, ukwazi uqale uthathe izinto zakho lapho, nanoma kuthiwa lesi sibongo esakini awuhlawulanga, ngeke usisebenzise, kodwa ukuthi uyasazi kuyakunceda kakhulu lapha emoyeni. Uthi uyazi ukuthi wena ungwakabani, uzazi imvelaphi yakho lesikhuluma ngayo isibongo lesi. So kunzima kakhulu ubona ingane abantu ifihleleke ukuthi ingiyakwabani isibongo yona. Iyamsokolisa umuntu loyo, akahlangana nalutho empilweni, ebona umuntu izinto zakho zingahlangani, kanti ubanjwe yisibongo. Kudingeka ilungise le ndaba yesibongo. Akani sibuyeleni ekhaya abantu abadala, siyokhuluma, sihlale phansi ney'ngane sineze isibongo. Sibuyele ekhaya siyoncenga abazali bethu besinikeze iy'bongo, sikwazi ukubona siya phambili, ngoba manje iningi labantu listakhile empilweni, alikhona ukuya phambili ngenxa yokuthi alizazi ukuthi lingobani, alizazi ukuthi liyapha, alizazi ukuthi lizalwa ngobani. Lowo muntu akakwazi ukukhonektha ney'dalwa zakhe kahle, ngoba asimazi naye akazazi. Asike siyifunele indaba, ngane zamkhulu, ngoba iyahlupha kakhulu lapha emoyeni. Ukuze into zakho zomoya ziqhubeke kahle, kumele ubhalansise iy'bongo zakho, bese uzovala ngomsamo, bese indlela yakho ihambe iya phambili. Uma wenze njalo angeke uvimbeke. Zwani ngami, ngithi akube kuhle bemhlophe ngane zakhulu. Amen.